Lena yimpi yothando, awulena yimpi yemizwa. Kwasho Black Diamond bakuthi noMashudu noMavundla basho njalo bathi ayibo lena yimpi yemizwa, lena impi yothando, ningazingeni okwasixabanisa nodala sekudlulile siqhubekela phambili nempilo. Kanti-ke uthando lesithandani ezizikhandele udumo ngokuqoma okuhle okwenziwa izwe libuka emini kwabha. Cha-ke ngaphandle kokudlala ingane zakwethu, udaba engiza nalo lokuthi isudukesi lisaqhubeka lwaMavundla kanye noMashudula babeke umhla ka-7 August ukuthi lolu suku kube lona abakwazi ukuhambisa ngalo isudukesi belikade lilindwa abantu for isikhathi eside. Kanti-ke noMavundla noMashudula bathe-ke badlulisa izinkinga abade bebhekene nazo othandweni lwabo, izingqinamba bekade behlangabezene nazo bathe bazidlulisa baqhubeka phambili nothando lwabo. Kanti-ke uMashudula naye bese ewabona amaphutha akhe awenzile, wazisola kakhulu, wabona lapha abekade ephume khona endleleni nabafana bamashokolethi, abafana bensudu eyelo, wathi yena usifunela udali, washiya phansi udali wakhe bandla isithandwa sakhe uMavundla. Kanti-ke uMavundla ube esenikwa umkomelo wenkomo, enikezwa imeneja ye-Mushroom Lounge eseThekwini, imnikeze inkomo, yamnikeza inkomo kahle kahle, yes. Kanti-ke nenyanga edumile eThekwini ubaba uNongxamela naye wanikela ngenkomo yezintombi laphayana ukuthi nje zidle iy'ntombi, kudliwe babuse bonke abantu ababe bethamele lo mcimbi oyobe useNkandla kwaShezi. Hhayi impela kuyobe kufinywa ngendololwane. Ngibonge kakhulu ngokubeka indlebe, siphinde sihlangane evidweni elandelayo. Nibe nosuku oluhle.